Masterizer. Sanibona imovie yethu yango-2023 igama layo i-The Passenger. La isiqala khona ngomfana omncane esikoleni owayebuka umeme wakhe ekhala kade emdubula esweni ngesihlilingi laqhuma. Imovie bese sishiftela kuRandy owesilisa osemncane wayevuka embhedeni kade ephupha kabi ngoba kwasekusile uRandy wasale sevuka eseyilungiselela ukuhamba. Emva kwesikhashana wafika emsebenzini wakhe kwi-restaurant eyayidayisa amabhega. Kwathi ngaphambi kokuthi aqale umsebenzi imanager yakhe uHardy wayebahlele bamisa ngokomsebenzi wabo. Bona nabanye abasebenzi kwakuBenson bese kuba uChris nentombi yakhe ekuthiwa uJess. uHardy wathethisa uChris ngokuthi akanaki mayikhuluma ulibala intombi yakhe uJess. Emva komsebenzi uHardy wabizela uRandy e-ofisini lakhe embuza ukuthi yini amaphupho akhe. Kodwa kwathi uHardy ukuthi uRandy wathi akanawo. uHardy wancoma uRandy ngendlela asebenza ngayo. Wamtshela ukuthi kuzovela isikhala semanager kwenye yama-branch abo. Ethi uyabona ukuthi uRandy angafitha kuleso sikhala. Kodwa esikhundleni sokuthi uRandy ajabule wamane wayithulele nje. uHardy wamtshela ukuthi usamnika isikhathi sokuthi ahambe uyicabanga leyo nto. uRandy wabonga kuHardy waphuma hamba. Kwaqhamuka uChris esemgaqweni embuza ukuthi benikhuluma ngami. Wathi uRandy cha, wahamba uChris eseyoganga ngemicrophone yase-restaurant ekhuluma nezinto eziyinhlamba kwi-girlfriend yakhe ngemicrophone kwaze wacasuka yena uRandy. uRandy wakhuza uChris wacasuka uChris weza kuRandy. Waqala lapho uChris wabhulisha uRandy waze wamnikeza ibhege elibolile wathi akalihle. uBenson wayephethe umshanelo emele kude wakhuza uChris wathi akayiyeke lento. Wabuya uChris eseza kuBenson emtshela ukuthi mohlulwa ukunaka indaba zakho uzonaka indaba zami mina ngiyokwenza impilo yakhe ibe nzima. Wabuyela kuRandy wathi awukalihle le bhege namanje. Wathula walidla uRandy ibhege elibolile balekela ukukhuluma. Wazizwe ecasuka kakhulu uBenson waze waphumela ngaphandle kwe-restaurant. Wayovula ebhuthini yemoto yakhe ngemuva wakhipha isibhamu esiwuphamkani wabuya naso. uHardy waphuma e-ofisini lakhe wethuswa yilento ayibonayo. Wathi ngisawufonela amaphoyisa ebuyele e-ofisini lakhe. Kodwa uBenson wamlandela wamdubula wambulala naye. Wabuyela kuJesse wayekhala ememeza wamtshela uBenson ukuthi avale umlomo. Wakhala kakhulu uJesse wavela wamdubula naye wambulala. Ebuka lokhu uRandy wavele wakhala naye weza uBenson esezobulala uRandy. Kodwa wafika wambuka wamyeka. Wamtshela ukuthi akamlekelela amthuthusele idumbu azise ngemuva. uRandy wayesaba wayengena choice wavuma wakwenza lokho. Idumbu bayivalele kwe-freezer room bobabili. uBenson esephethe ifoni kaRandy wenza short akafoneli umuntu. Sebeliklinile igazi elaliphansi kwe-restaurant bayikhiye i-restaurant ingathi ivalwe nje usuku lonke. uBenson waphoqa uRandy ukuthi angene emotweni yakhe wangena bahamba. Bese endleleni uBenson watshela uRandy ukuthi kusele 5 hours ukuqala ishift yasebusuku. Wathi ngisho bangafonela amaphoyisa kusangabathatha elinye hour for ukuthola imizimba kwi-freezer nelinye hour for ukudecide ukuthi benze njani ngalesi bhicongo abasificile. Wathi uBenson si-right nje ngoba sino 7 hours. Ethi sisenesikhathi esiningi sokuthi singadrayiva siye kude ne-restaurant singabanjwanga. Sebedrayiva isikhathi eside bangena kwenye indawo edayisa ukudla. Ngathi omunye uweta umuntu omnyama ekuthiwa uMasha ezothatha i-order labo. uBenson wathi ukuba nengxoxo noMasha wathola nokuthi uMasha sebeyi-waitress kule restaurant for 20 years. Aqala lapho uBenson wamthuka embuza ukuthi uyimosheleni impilo yakhe yonke ngento e-useless kanje. Embuza ukuthi empilweni yakho wakwayenza yini into enomqondo. Amcasula lawo mazwi uMasha wahamba wabashiya. uRandy wakhuza uBenson wathi uBenson kuRandy akakhululeke uRandy lamagama wam-affectanga lo muntu wesifazane. Wathi uBenson wena-ke Randy wenziwa yini ube weak kanje. Ethi ngicasulwa ukuthi useneminyaka ewu-20 kuphela kodwa ubukeka ukukhathele kunawo wonke umuntu kule ndawo. Ethi kwasekuqaleni bengifuna ukukubulala ngakuyekiswa ukuthi ngiyakubona ukuthi uyi-special. Basuka lapho bahamba baya emotweni yabo. uRandy watshela uBenson ukuthi empelweni una-21 hayi 20. Ethi futhi akaqedanga high school up until abe na-19 years. Ethi kwaphoqelela ukuthi aliphinde iklasi lika-2nd grade ngoba uma wakhe wayembona engekho ready. uBenson wahleka mayezwa lokho watshela uRandy ukuthi kufanele afunde ukuyimela. Ethi akekho umuntu okumele acontrol impilo yakho even umzali wakho. Bahamba baze bafika kubo kwaBenson isikhathi uBenson ebingelela uma wakhe owayebukeka egula esembhedeni. uBenson wathatha ezinye ibhamu ney'nhlamvu waxwayisa uRandy ukuthi awuthinte lutho la endlini. Waphuma uBenson endlini uma wakhe wabona igazi eshetheni likaRandy wambuza ukuthi yini le. uRandy washaya amahloni wathi tomato sauce wathi lo mama kubukeki njenge-tomato sauce nginikeze leyo foni yami. uRandy wayesaba wathatha leyo foni ethi uyokunikeza. Kwangena uBenson wamgxavu namsakazo odongeni ethi bengikubeke kacaca ukuthi awuthinte lutho la endlini. uRandy waxolisa kuBenson wahamba uBenson watshela uma wakhe ukuthi awenze ama-phone calls la. Babuyele emotweni sebesemotweni uBenson watshela uRandy ukuthi mina into engizama ukuyenza ukusiza wena. Kwi-restaurant yamabhega labasebenza khona kwafika omunye umsebenzi osezongena night shift wafica kukhiwe wasola ukuthi khona into eyenzekile la. Basibuyela kuBenson noRandy. uBenson wayebuza kuRandy ukuthi unayo nentombi. Wathi uRandy cha akanayo futhi akaza have sex useyi-virgin. Wathi uRandy kodwa wakwaba nayo intombi kwakuthiwa uLisa kodwa yamala kade ifelwe yikati.
Wahleka kakhulu uBenson mayezwa lokho, waphinde wabuza uRandy ukuthi wayengasacabangi ngisho ukuyibuza-ke le ntombazane for ukuthi nga-end i-relationship ngento engahlangene nawe uRandy. uBenson wathi kuRandy abahambe bayobona uLisa khona uRandy ezokhuluma naye ambuze ukuthi wayemalelani. Kubo kwaBenson kwafika elinye iphoyisa ngoba loya msebenzi wasekuqaleni wafonela amaphoyisa abethola idumbu kwi-freeze. uRandy noBenson bafika emall ngenkathi beze la ekusebenza khona uLisa eBuild-A-Bear esitolo sezinto zey'ngane. uLisa waba surprised ukubona i-ex yakhe emva kwesikhathi eside. uRandy wathi ucela bakhulume, wathi uLisa ubhizi ngoba baprepare iphathi yey'ngane zaka-grade 1 ezofika la. uRandy wadecide ukuthi abe yi-customer ngesikhathi ecela uLisa ukuthi uma engakhuluma naye uzomlekelela ukwenza ama-decorations. Emva kwalokho uRandy wabuza kuLisa ukuthi wawungalelani ngoba ufelwe yikati. Wathi uLisa lento yayingekho mayelana nekati kodwa kwangiphatha kabi ukuthi awubanga nandaba ukuthi ngizizwa kanjani ngaleso sikhathi. Ethi futhi wawuhlezi uthule nje awukazi uxoxe nanokuba friendly nje nokuxoxa nangezinto oyithandayo. Ethi awukazi ungitshele ngisho nangomndeni wakho. Wathi uLisa even nangesikhathi engikwala awuzamanga nokungincenga ukukhombisa ukuthi unendaba nami. Ethi lokho wangenza ngabona ukuthi ubuvela ungenandaba nami. uRandy watshela uLisa ukuthi nganginendaba kakhulu nawe ngikuthanda. Lapho kwafika uBenson ebuza kuLisa ukuthi uzokwenzani uma ephuma la emsebenzini. uRandy wesaba ukuthi uBenson angenza into eyingozi kuLisa, wamcela ukuthi kuzomela ahambe zingakafiki iy'ngane. uBenson wakwenza ekutshela uRandy, waphuma wahamba wavalelisa nakuLisa. uLisa wasaba esola ukuthi kukhona okungahambi kahle. Sebehamba uBenson watshela uRandy ukuthi akayazi ukuthi yini inkinga kaLisa for ukuthi wayengaze afuna ukuncengwa uRandy, ucabanga ukuthi uyini lo. Khona lapho kwakhala iselfoni kaRandy efonela uma wakhe. uBenson wamnika wathi akayiphendule, ebuza kuRandy ukuthi uphi ngoba akekho emsebenzini. Embuza ukuthi unobani la ukhona, kufanele ufike kungakashayi idina. Eseqedile ngefoni uRandy, uBenson wathethisa uRandy ethi wena kufanele ukwazi ukuyithathela iy'nqumo ungacontrol uma wakho. Ethi kwakwenze njani uyeka isikole ka-2nd grade. Wathi uRandy ngisemncane ngisena-7 kwakunomisi kwakuthiwa uMiss Beard. Ethi sasimthanda sonke eklasini nami ngangimthanda. Ethi ngelinye ilanga sasibanga umsindo sonke eklasini wavele wathethisa mina ngedwa ngacasuka ngamdubula ngesihlilingi ngaqhumisa ihlo lakhe. Ethi uRandy ngayisola kakhulu ngesenzo sami ngoba wayethi uma eze esikoleni afike evale ihlo lakhe nge-eye patch. Ethi iy'ngane zesikole zazimdelela, kukhona nabanye othisha babemeyisa sebemqambe namagama. Ethi lokho kwamstressa loya misi waze wayeka ngisho umsebenzi engasaphuma endlini. Ethi uRandy nokuyilapho uma wakhe amphoqelele ukuthi awuphinde u-2nd grade. uBenson wabuza kuRandy ukuthi wenzani njengamanje uMiss Beard. Wathi uRandy wagcina ebuyelile ekufundiseni, uyafundisa. uBenson watshela uRandy ukuthi akakhululeke, kwakuyingozi leyo nto ngoba wonke umuntu emhlabeni uyalenza iphutha, futhi uRandy leyo nto wayesemncane na-7 years. Kodwa uRandy waphikisa uBenson wathi lento kufanele yenzeke, ingakho naye ubeyeka uChris ambhulishe azamdlisa ngisho amabhegi abolile ngokuthi uyasaba uku-acta, ngokuthi wathi uya-acta wamusha impilo kaMisa ayemthanda. uBenson watshela uRandy ukuthi kuzomele bahambe bayobona uMiss Beard, afika ahlambuluka uRandy. Bahamba baze bafika esikoleni ngesikhathi uRandy encenga uBenson ukuthi angayenzi lento. uBenson washaya uRandy ngequphe esiswini wathi nansi-ke into eyenzekayo uma ungafuna uku-acta. Wathi uBenson ngifuna uphila impilo yangempela, uzitholile wena iqiniso ukuthi uMiss Beard ufila njengoba ufila yini nawe ukuthi wena wammoshela impilo yakhe yonke. Bagcina bengenile esikoleni ngesikhathi uBenson ekhuluma ne-receptionist yesikole eyabatshela ukuthi uMiss Beard akezanga namhlanje esikoleni ngenxa yokuthi umgqibelo. Kodwa i-receptionist yanqaba ukubanikeza i-address kaMiss Beard. uBenson wagcina esichazile isitori ngoRandy owakhubaza ihlo likathisha wakhe semncane. Ethi uBenson ukuthi siyahamba kusasa ekuseni kule ndawo. Ethi manje isifiso sikaRandy bekukuhlambuluka abone uMiss Beard okokugcina for ukucela uxolo. Lo mama kwamdabukisa ukuzwa lawo mazwi, wabatshela ukuthi abamlinde babhekele i-address ngenkathi eseyibheka kuma-files akhe. Khona lapho kwaqhamuka omunye uthisha wesilisa ekuthiwa uMr Shepherd wayedlule esephuma esikoleni. uBenson wambuka wamfanisa wambuza ukuthi abe igama lakhe u-Elliot Shepherd nokuthi wakufundisa no-3rd grade esikoleni ekuthiwa i-Central Elementary School. Le ndoda endala yakuvuma lokho yathi kunjalo. Wathi uBenson okay, wahamba uMr Shepherd nekane-receptionist kuRandy address kaMiss Beard, yatshela noRandy ukuthi yinhle lento acabanga ukuyenza. Nokwathi lapho sebephuma sebehamba wavela ukuthi uBenson wayenegrudge endala ngalo Mr Shepherd ngokuthi kwakukhona into embi ayemenze yona esemncane uBenson. uBenson waze wakhipha isibhamu esethi wamdubula, kodwa uRandy wamkhuza emkhumbuza ukuthi usuwenze yonke lento ngoba uzama ukusiza mina. Ethi thina kumele sifocus ekutholeni uMiss Beard. Waphinde walalela lokho akutshela uRandy uBenson babuyele emotweni bahamba. Kwathi later bafika emzini kaMiss Beard ngesikhathi ebatshela ukuthi sekulate ukuthi angamukela ivakashi manje. Kodwa wambuka wamfanisa uRandy, wajabula uMiss Beard wamahaga, wabangenisa bangena bahlala
bahlala phansi kwaphuzwa itiye kwaxoxa. uMiss Piet wayesurprised ukubona uRandy ngesikhathi uRandy etshela uMiss Piet ukuthi i-address yomuzi wakhe icela esikoleni ku-receptionist. Waqala lapho uRandy waxolisa ngento ayenza kule minyaka eminingi eseyadlula. Nokuyila nothisa khona ezithombeni ukuthi usuwashada uMiss Piet usenendodakazi. uMiss Piet watshela uRandy ukuthi usuwadivorce, wamtshela ukuthi asikho futhi isidingo sokuthi angaze axolise. Ethi zonke izinto zenzeka ngezizathu. Ethi naye impilo yakhe before azalahlekelwe yihlo yayivele ingekho right. Ebathroom uBenson wayebukeke nestress, wayephalazela etoilet. uMiss Piet wayetshela uRandy ukuthi ubemcabanga yonke leminyaka, ecabanga nokuthi lento uRandy yamhlukumeza kwayena. Ethi kuRandy akakhululeka akaze amzonde, sasingekho nesidingo sokuthi wayengazonda ingane na7 years. Ethi kodwa uncoma isibindi sikaRandy ukuthi agcine kwazile ukufika azombona. Ethi leyo nto akuyona into engenziwa abantu abaningi. uMiss Piet wahambisa itray lakhe lezinto zetiye ekitchen. uRandy wabona ifoni kaMiss Piet wayithatha wentshontsha. noBenson wabuya etoilet watshela uRandy ukuthi kuzomele bahambe. uMiss Piet wababuza ukuthi bazana kanjani, bamtshela ukuthi basebenza ndawonye. Khona lapho kwakhala ifoni yasendlini kaMiss Piet ngesikhathi eyiphendula. Wathola indaba ezingemnandi. Wathi eqeda ukukhuluma naleyo foni wabuya wazotshela abafana ukuthi uthola indaba zokuthi uvice principal uMr Shepard uhlaselwe emagcekeni esikole. Ethi ubelimele kakhulu uzowashonela endleleni esibhedlela. uMiss Piet wabuza kuRandy ukuthi khona nakubonile ngenkathi besesesikoleni. Waphika uRandy wathi cha. Wabuya wathuswa igazi elisefresh emaqhupheni kaBenson. Wasola kakhulu uMiss Piet wasaba. Wathi mayekubona lokhu uBenson wavela wakhipha isibhamu wakhomba yena uMiss Piet. uRandy wakhuza uBenson wathi uBenson angikwazi ukuthi ngingaye ejele for leya ndoda mina. uMiss Piet wancenga uBenson ukuthi ucela ngambulala ingane yakhe ingasala yodwa. uRandy wakhumbuza uBenson ukuthi ubungilethela ukuthi uzosiza mina. uBenson wayeka lokho ayekwenza wathi kodwa uzohamba naye uthisha bamthatha uMiss Piet njenge-hostage. Bahamba ngemoto bobathathu ngenkathi uMiss Piet ebuza ukuthi bayaphi. uBenson wacasuka eshaya udashboard wemoto etshela uMiss Piet ukuthi awavala umlomo. Ethi kumele ngabe ufile ngikudubulile nje ubobonga uRandy okulamlelile. uRandy wabuza kuBenson ukuthi angakwazi nokuma ufuna ukuya etoilet. Wanqaba uBenson wathi ngeke akwazi. Kodwa uRandy wanceba uBenson ethi uqinekile angamoshela imoto yakhe. Baze bangena kwenye restaurant la uBenson amtshela khona ukuthi umnika 2 minutes. uRandy wangena etoilet wasebenzisa le phone kaMiss Piet ukufonela i911 amaphoyisa. Wabatshela ukuthi kunendoda esabekayo la ephethe isibhamu ebanika ne-address yakule restaurant. Eseqede ngaleyo phone call uRandy wahamba wabuyela etafuleni kuBenson. Nokuyilapho kwafika khona i-waitress uMarsha ebuza kuBenson ukuthi wenziwa yini uphoqa umuntu ongamazi ungakwazi nokuhlupheka kwakhe ukuthi usokole kangakanani. Nokwathi lapho esethetha kakhulu uMarsha kwafika omunye wesifazane wamkhuza ethi akehlise umoya ahambe. Wathi uMarsha kungcono ukuhambe yona le ndoda edelelayo. Take back what you uBenson watshela uMarsha ukuthi anginandaba nokuhlupheka kwakho nokusokola kwakho mina. Ethi njengoba ngenza kanje ngiyakukhombisa ukuthi anginandaba nawe. uRandy wamemeza uBenson emtshela ukuthi akayeke lento ayenzayo ngeke izimsize ngalutho. Khona lapho bezwa ama-siren ey'moto zamaphoyisa uBenson wakhomba bonke ngey'bhamu ebabuza ukuthi ubawufonela amaphoyisa. Wacabanga ukuthi uMiss Piet emkhomba isibhamu efuna umdubula. Kodwa uRandy wangena uBenson wamdubula ehlombe. uBenson waphuthuma ukushekha uRandy embuza ukuthi ubengenelani ezedubuleka. uBenson waxolisa kuRandy ngokumdubula. uRandy kodwa watshela uBenson ukuthi yimina engifonela amaphoyisa. uBenson watshela uRandy ukuthi uzomfundisa isifundo mayesebuya usaqala ngokudila nalamaphoyisa waphuma e-restaurant. Wathi uthi ukhipha isibhamu amaphoyisa amvithisa ngenqwaba yenhlamvu wafela khona lapho. uRandy wahlala lapho phambi kwe-restaurant wabuka. Sekwahamba isikhathi sibona uRandy sabangcono egade ingane kaMiss Piet. Khona lapho wareceive phone call from uma wakhe embuza ukuthi uyeza nokuzodla idina. Wanqaba uRandy wathi ususpend isikhathi nabangani bakhe. Later wafika uMiss Piet ezomkhokhela for ukugada ingane yakhe. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandelayo izo-uploada ngekudala. Stories of Beat.